umsebenzini bashazwe kamalakho. Amen ke bathandekayo. Amen ke bangcwele. Ukusithoba ngibingelela abafundisi bami. Phinde ngibingelele obaba nomama, intombi insizwa iSunday School. Ngibingelele nomndeni wakadlamini. Egameni lenkosi yami uJesu. Ngibingelele intombi endala ugogo. Egameni lenkosi yami uJesu. Haleluya. Siyabonga bathandeka uzofika ekhaya. Bathandeka njengokuba ugogo nodadewethu bafika endaweni yase Orange Farm bazalwane. Yeah. Oh, yes. Hey bafika bazalwane. Bafika ugogo egula kakhulu ugogo. Engakwazi ugogo uhamba. Kodwa nanku ugogo namhlanje uyayihambela. Muhle. Amen bathandekayo. Ngoba ke bazalwane noma ufikile le eOrange Farm uzokhulekelwa. Awukhulekelwa yithi. Wena okufanele ukuthi mawufike eOrange Farm ungene etempelini likaNkulunkulu uthi inkosi manje sengifikile. Haleluya. Usuka kude kwelezi ntaba inkosi ngize kuwe. Usikhulekele wena thina sisiza wena. Amen. Amen bathandeka. Wafika kugogo bazalwane, wafika siku fasting. Kwathi ngokhona kodwa kungadli. Sathi ke gogo akudliwa ke bazalwane. Yabona nje indaba yokuthiwa ukudla ekholwa. Indaba yokuthiwa ukudla. Ngamangala namhlanje njengoba sifika namhlanje le eGoli basemkhosini. Asithindi nabona yonke ngamanje esiwathini nje. Sihambe. Soze siyoqala ukudla kusasa. Haleluya. Angizwa ukuthi nje. Amen. Basemkhosini bahleli bayikho ibandla lika baba umfundisi nobaba umfundisi lingezanga. Ngoba sithe madoda cha ngeke sihambe sonke siye. Onke ama branch aphelele Orange Farm kuzokhulekwa. Ukudla lebegcine ngolosine. Ayoza bayodla. Sasa. Asikhulumi le ndaba yenu lena robhu uNkulunkulu marobhasi. Ukuthi ngingena umkhuleko namhlanje, ntambama ngiyadla. Ngena umkhuleko kusasa, akubalele umuntu ngena 20 days usho uyadla ntambama. Uyafuqa ukudla ntambama umuntu. Abanye mina ngingena kwelinye ikolo elikhulu. Elithandeza amadoda ngathi ake ngiyohlanganyela nalo yamama. Uyakhuleka lo yamfazi. Awuthi ngekwakhe. Wathi ngisemkhuleko nje. Wa 21 days. Nami ngafika ke ngithi nami impela ke ngomthatha impela 21 days. Salala. Mazithi 6 o'clock umuntu nabo jangi oats, nabo inopronuto, nabo juice, naba oma fruit etafuleni uyadla. Hayibo. Uzophelela 21 days. Thina konke thina siyangena thina ebusuku sesiyaphuma. Akuyona inkolo leyo bazalwane ngoba ngamandla soshela namhlanje. uJesu sentabeni azange kuthi ekseni yadlo ntambama uyadla azange. Lokho konjani mangabe niyawenza amakholwa nazi ukuthi diet niyasilima. Awubulala izifo. Awubulala amadimoni. Umoya ongcwele kangeni. Amen bazalwane. Umoya ongcwele akagijima emkantsheni eyokhipha izifo. Umoya ongcwele akagijima emathunjini eyokhipha izifo. Umoya ongcwele akagijima kuyo yonke indawo eyokhipha izifo. Yekela ukudla amapapa, uyekela umoya ongcwele agijime kuwe. Yeah. Amen bathandekayo. Amen. Ushukela lo namthatha. Namvumela ushukela wangena kini. Uyanenza ukuthi ningabe nisaziyo. Ngenxa yakho ushukela. Lo ndoda lokuthiwa ushukela lena niyasizwa kahle isizulu bazala. Le ndoda lena ithatha ukuthiwa ushukela high blood. Yehliswe lemkhathini ukuthi nizohluleka ukungena umkhuleko. Yeah. Phela abantu laba ushukela mama wami no high blood no AIDS abantu amadoda amakhulu angawo anekhondla kodwa mawuwabheka lamadoda akumoya ungathi amakhosikazi ngendlela yakho phela ngakho anamabela ngakho anabashopha ngakho la kungaka ngoba yini akhuluphanisa ama-Alvis akhuluphanisa iphilisa ekuseni ayadli breakfast mayilambile uzwa ngakho ufike la isiyezi ukuthi cha kakadli lo muntu olakini noma ngabe usuwakhohliwe uzokhunjuzwa uye ukuthi ngilambile kunezinto zakhona ezitshela yakuthinta ngazi ukuthi hayibo uyafutha ukukhulisa awenza wena uthathe nawe uthi hala kahla uthi hala kahla athula thina sesuthi inkuzi malanga
isisuthi okanye lenkunzi malanga noma 8 or ushukela lendoda le yeza kuwe yalethwa isikhondla khondla ingenamfazi isiyazi yafike yaganwa la kuwe yashada yafike yazala abantwana wena njengoba kufanele ukuba ube yithempeli likaNkulunkulu wena usuyithempeli likahlukela usuyithempeli lika high blood Yes. bahleli la kuwe bayaphila ziyaphila lezinto ingakho masikipha izifo sithi phuma demon ngoba bayaphila abantu laba bayakontrola ngelinye ilanga ungavumi ukuthi uvuke bayakontrola bathelwe le emkhathini uzodestroy amakholo kakhulu usathana ukuthi amakholo abe noshukela khona engasukwazi nokuzila ukudla kanti amandla okukholwa namandla okubulala izifo atholakala ukuthi uhlambuluke uvuma izono qeda uzila ukudla qeda ufundiswe qeda uthandaze noma ungathandaza kanjani ufunde izwi kanjani kodwa uma ungenayo inkonzo yokuvuma isono nenkonzo yokuzila ukudla dlala ngesikhathi izulu nalo bazalwane sizolitshela namhlanje linemigomo yakhona Amen. njengoba isangoma masiyothwasa nakhona kunemigomo yakhona Yes. kunezinto masesindisiwe singabazalwane okufuneka sizishiye asambi nemthwalo asambi nezikhwama athi umhlabele nabantu babone inkosi ihambisa okwakhe uyahambisa nokwakhe izulu ngabe liyafakaza ukuthi ngempela lo nyama uhambisa okwakhe njengoba nje usindisa ukhethelelizo lomthwala kaNkulunkulu liyafakaza yini na izulu liyafakaza yini amen bazalwane manje ke bazalwane siyinkonzo yasematsheni sithunywa ukuthi sizonivuselela njengoba eshilo baba umfundisi wathi siyababonga abafundisi benu ukuthi namhlanje baniqoqile banitshelile ngezwi banitshelile ngenkolo kodwa angakwembulanga uNkulunkulu kubo ukuthi umzalwane akayidli iphilisi Yes. uNkulunkulu udale udokotela ukuba siza abahedeni abantu abangazali noNkulunkulu udokotela udale uNkulunkulu Amen. uyadinga futhi ukuthi simkhulekise ngoba usiza abantu abangakhona abantu sebephuza utshwala lapha esipotini sebegwazele ubani obasizayo obathungayo obenza udokotela Amen. Amen. amen Hallelujah. amen bazalwane Hallelujah. abantu laphana sebedubulene ubani omhlinzayo akhipha inhlanzi udokotela uNkulunkulu umdalela ukuthi asiza abantu abangazani naye wena masuphatha iBhayibheli usuthi uyazana naye usuthi umntwana kaNkulunkulu uthethelela izono akwenzeki Hallelujah. amen bazalwane Amen. manje ke usithumile thina makhona ukuthi sizonisiza amen bathandekayo Hallelujah. sizonisiza ukuthi nazi ukuthi njengoba senisindiswe nje uNkulunkulu yini ayifuna kumuntu ukuze ube nenkolo yoEliya ukuze ube nenkolo yoPetro ukuthi uze ube nenkolo yoPawuli ukusho nje la izweni lala uthi nje mina ngithixo akho umnyango umthakathi ongangiloya la ngoba yini wena ungumlilo yonke into ethi ifika kuiyasha Yeah. akekho nje lomlilo kini bazalwane nishoda entweni ethi uthunje wena nishoda nje ukuthi anivumi izono uNkulunkulu uJesu nimbhanqa lezinto amandla akhe niwabona ngoba ungasho kanjani ukuthi uphiliswe yi-ARVs ungasho kanjani ukuthi ikhanda liphilile liphiliswe ugrandpa ungasho kanjani ukuthi ungone ekhanda uphiliswe udisplay ungasho kanjani amen bazalwane Amen. ungasho kanjani manje bazalwane sithunyiwe ukuthi sizotshela amakholo manje ke bazalwane ukuze uyekelele iphilisi ukholwe uJesu senisindiswe nje senikholwa usumkhethile uJesu usuyakholwa kodwa
fanele uvume isono. Hlambuluke. Amen. Besithunywa ngomthetho kufanele thina ngabe sihamba iy'nkonzo siyotshela abafundisi ukuthi hlambulukisana abantu. Hallelujah. Hlambulukisana abantu. Amen. Futhi sibatshele ukuthi ozane Orange Farm lapho isiziba senhlambuluko sikhona. Ma umfundisi woze Orange Farm uzo ngawe wena qobo uzoqala uvuma isono ungumfundisi. Amen. Akhathali ukuthi une 60 years uholi bandla. Kodwa leli bandla oliholayo lisilele ukuthi alivumi izono. Ngoba nawe awuzivumi izono. Amen. Beze Orange Farm napha abafundisi benu nibatshele ukuthi ngisho njalo. Mabefuna ukunihola abanise ezulwini. Beze bafike bavuma izono, bazila ukudla, bayeka amaphilisi, nobombona uNkulunkulu. Amen. Bayombona ehamba ngeenyawo. Yeah. Hallelujah. Bayombona kothi mawufika kuye uthi mfundisi ekhaya kwami kunamadimoni engenile nje engathandazi nakuthandaza. Abaleka amadimoni eqhamuka. Yes. Ngoba ngenkathi wenza lezi zinto zontathu uNkulunkulu uyakwembatha. Amen. Uhlala kuwe, Amen. nawe uhlale kuye. Hallelujah. Amen. Ngoba akusizi mangabe sishumayeza nina niliba. Ngoba uzothi uyafika kusasa namhlanje mfuzo uthi uyafika. Uthi bazalwane ngizwe lapha na kuthiwa nje adliwe iphilisi futhi uvunywe izono. Umfundisi athi ungahamba. Usuza nezinto la esingazazi. Kunjalo. Namakholwa amanye athi ukuthathephi lokho ngoba sikwazi. Manje sifuna abafundisi qala sifundise abafundisi qala. Ukuthi nangu uNkulunkulu ufuna manje abafundisi nenze kanje. Bomama umfundisi nenze kanje. Bashumayeli nenze kanje. Bashumayelikazi nenze kanje. Amen. Amen. Bafundisi ngathi nihola ibandla eligulayo elidla amaphilisi. Uthiwe nje namhlanje akekho uyothatha i-treatment. Akezile enkonzweni. Nakhona mawufika futhi ufika ufakaze phambi kwebandla. Uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngiphilisile. UDr uthe isifo esithile esidambile. Kusho uDr lo uNkulunkulu okhulunyelwa umuntu onjani ufana nedlozi. Ngoba idlozi liyakhulunyelwa. uJesu masumthathile ukhuluma nawe. Amen. Ukhuluma nawe. Amen. Silethela abazalwane ivangeli lokuphila. Ukuthi masulithathile leli ivangeli lokuhlambuluka ukufa kuyabaleka. Uthatha imithwalo kubaleke. Amen bazalwane. Hallelujah. Kodwa ke kuyinkinga. Abanye ke bazalwane inkinga ekhona masifika nje sithi iphilisi adliwa uyafika nje ekhaya uyawathatha uyawalahla. Akandise ukuthola. Ubonile nje la kazwana umakhelwane nabangabathandi kodwa nani. Uthe umama makhelwane mina ngeke amaphilisi. Thathani ngane lofaka edustbinini. Afike ugobele ebusuku. Athi lipi iphilisi. Ngani umama matekwane musuthi umama matekwane thatha lento ngoJesu. Uyizwe kube nenqumo noJesu. Ukholwe usindiswe kube nenqumo. Thina siyakutshela nje ukuthi thatha. Hallelujah. Baningi abazalwane abawayekile. Namhlanje bathi bayagula. Kwasho umama matekwane thabayeka amaphilisi. Bayafa bona. Kwasho umama matekwane thabayeka amaphilisi. Amen bazalwane. Amen. Ngeke siye ukuthi ma uzizwe ukuthi wena ufuna uJesu aphile kuwe ngaphandle kwamathemba semhlabeni asikwaleli thina. Kodwa futhi ma unalolo kholo wena lokuthi nje la akasindi la ulimini usahleba unenzondo unomona unakho konke nje ngoba nina vele nina makholwa nina akusekho iningizo nina nikahle ngabe kodwa ayazomona Usiya. yo uyabona lapho usathana amaKristu babambe la yabona makuthiwa umama ubamba isiketi yabona makuthiwa ubaba ubamba ibhanti akumona ukufa yabona masusidlilele sinkwa esinguJesu sokuphila mangabe ubona umuntu enento ujabula ngaphakathi ukhalidi ingci ngaphakathi Yeah. ilapho uzobona khona ukuthi unoJesu Yeah. mina bazalwane
bazalwane ngafike e-Orange Farm ngihlala emkhukhwini. Nkosi yami. Ngihlala emkhukhwini. Bakho omakhelwane bonke omakhelwane bakho. Kwakuthi nje makufika iroli lethi ngamakhelwane noma kuphi estradini igijima ngiyogamba likaJesu. Ngithi ngegama likaJesu. Ngizungeze. Ngiyenzelani ukuthi lo umuntu lo usathane angangeni la enhlizweni yami ngey'tina zabantu. Zingeni usathana zangene ngey'tina umzalwane uMkristu. Uthandaza ushuma uthuli kodwa usulunguza ngemva kweye-fasted wehlika lapha aliyodlulisa wengane nibona ukuthi idiliza liyaroli ngabe yehlisani kuthiwa yehlisa i-double-door fridge phela omangcobo sebela nomadoro yini lokho abantu abami double-door fridge bazenza abelungu usho phambi kwengane njalo uyatshala hayi kuniqedile nje kubona hayi kulele futhi phela anoke nivume nje ngithi impela Nkosi yami. nisho nje phela into awuqinisile impela sinawo wena la ngaphakathi uyavutha umlilo Nkosi yami. lomona lona uze ungivuthise ngisho phakathi enkonzweni make ngabona ubani nje hamba kanje shaya ikwayikwayi lakhe amen lomona futhi usuniphethe ngisheba nje ngoba sekufanele nje ukuthi nje ngingayigqokela irokwe lami kuze kuyophela uDisemba lengiyigqokela le angisakwazi ngoba bazothini bazongihleka endlini kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu ubani obheka umuntu endlini kaNkulunkulu ngoba zonke zize phambi kwesihlalo sikaPhosto kukaJesu zonke zizoyikhalela nawe ubheke phansi ulethe imfalo yakho nombani ubheke phansi futhi ke niphume nje mina ngeke ngiphume enkonzweni ngazange ngibone ukuthi ubani lo phume ngihamba athi omunye hey ubukhuluma uzungibheke ngithi angizakubone mina athi ubukhuluma uzungithinta ngithi hayi angibonanga mina ngempela ngingambonanga ngoba njengoba ngila angikho la fanele ngingabibikho la ngoba mangikhona la ngizokhuluma kabi ngawe kanti ngisho kuwe ngenhliziyo yami angisho kuwe ngomoya engcwele Amen. Amen. amen bazalwane Hallelujah. manje ke bazalwane sifikile lana sizonivuselela njengani zenkosi ukuthi uJesu uyaphilisa Amen. uJesu uphilisa ngaphandle kwamathemba asemhlabeni ukuba nje wena ukhetha uJesu uvuma isono ngizonifundisa namhlanje ngizonifundisa ukuvuma kwesono Amen. ngizonifundisa ukuthi isono sivuma kanjani Amen. ngoba abantu bayithethelela ngokuthi mina ngingasono usho nje isono nje sigcwele nje umuntu ongenasono bazalwane ongasaphila ngoba kumanje nje mhlambuzela nje usuncakazeka kayi-100 usukela nayizingane usukela nayini yayibona enjani Hallelujah. usuyangena endlini kaNkulunkulu kumnandi nje kuhle kodwa lapha kade ekhaya kade kushuma uthuli amen bazalwane kade kushuma uthuli lapha ekhaya bathandekayo amen bazalwane Hallelujah. enkonzweni masingena anifundisa namhlanje yabona maningena enkonzweni niya kumfundisi nimthethe ngithanga lihlambuluke nimtshele kusho mina angifonele emayiphika nimnike amanamba fona niyangithatha nimnikeze ukuthi ngitheni Yes. niya kuye benoma mfundisi nibabisi baba sicela usihlambuluke ngoba kuyenzeka ungene nemthwalo enkonzweni uyomthola lo muntu ongene nemthwalo enkonzweni uyakhala ukhala noma sesithule thina uyakhala thina sicabanga ukuthi uvuka umoya oyingcwele kanti cha uthwele ngoba akayisange enhlambulukweni akayicwilanga egazini kaJesu mani ngena enkonzweni ngenani senizothi hosana senizomdumisa senizothatha izibusiso zenu hayi ukuthi ungene enkonzweni ukhala uphume enkonzweni ukhala Nkosi yami. hayi ukuthi ungene enkonzweni ugula uphume enkonzweni ugula Nkosi yami. kwenziwa yini lokho kwenziwa ukuthi alihlambuluki ziyavunywa ke bazalwane Amen. mawuqeda nje ukusindiswa akuvumisa mina vumisa ngempela ngivumisa ngempela ngithi vuma uqala untshontsha ushukela kini Yes. wontshontsha kangakhi ushukela kini wontshontsha kabani Yeah. bo makhosana akekho nje phakathi kwenu ongazi ukuthi nje wakhula kanjani akekho ngempela phela mase sithi sikhuluma isono akekho ukuthi khuluma wena wantshontsha kuphi ushukela wantshontsha wakabani ngantshontsha kagogo ngantshontsha kamama ngantshontsha ukhothe
ukhondese mina nje ngazi kahle nje ngino 70 something ngazi kahle ukuthi ngantshontsha ukhondese kagogo akukodwa lokho Yeah. eyincane ikhondese kagogo ngayicela amen ngazi kahle amapentshi uthakasikhakhane ngazi kahle lokhu okukhulu okungako okuhleshula kuphuma inhlamvu phakathi akwazi yini le kwadlamini ngaphesheya ngazi kahle ngazi kahle masivele esikoleni lapha emceleni yombila sikhetha insimi enombila omkhulu sisosa umbila laphana sithi lona ubaba lona umama sesiphakelana khona lapha siyakwazi lokho sothi ukhohliwe kodwa Zulwini yokufica phela Yes. usathana kadlala ngoba ngenkathi wena untshontsha ushukela usuku usathana esefaka umoya ukuthi uyoba yisela ngenkathi wena nizingane emva kwendlu wathi ubaba lo umama lo usefaka umoya ofeke ukuthi nje isiketi ngeke sedlule ngoba umfundisi njena nje wafakwe ngaka Yeah. ukuthi wena isiketi nje wena ngeke usidlule noma ngabe ke awusheli indoda kodwa la awubathanda abafazi ukufa mhlambe vele kunomthetho ukuthi hayi ngiyakholwa ngiyasonta ngeke nje mina ngishele kodwa la hayi awudlula isiketi amen ukuthi awuhlambulukanga laphana ukuthi mina ngikhula nezingane zakithi omzala nodade wethu mina ngumfana ngangizenza ubaba sasithatha ingubo semboze sithi usathana sifundisi ngoba akekho umzali ofundisa lokho manje mawufika evangelini lasematsheni uyakuvuma lokho ukhipha impande ukhipha ifoundation Amen. Yeah. uvume ukuthi njengoba nje mina ngingaka nje hayi abantu manje khona wabasho akasena mahloni namhlanje ngoba wabasho oh Princess no Rose no Anna amen awukwazi ukukhohlwa intombazane owako walala nayo awukwazi nama ngikwazi ukukhohlwa umfana engangalala naye awukwazi ndoda ukukhohlwa intombazane oyiqhumisa umvijini wathatha isibaya sikayise wangena esibayeni sendoda isona esikhulu Hey. futhi ubona ubaba banezizono enkulu yikho nje kufanele sime singamakhosikazi ngoba nina nezono eziningi uthi ngisondele kuzoma thina amakhosikazi nithi hayi wathi uNkulunkulu athi izwi kungami amakhosikazi angithi nakho khona manje nihlale senzeni thina hayi engafanelwa mama akhulume kanje kithi ngoba umfazi umama ukhulume bani iphikile thele ndoda ezoma la izontshela ilethe nje bayela ngihlala phansi yasukuma ngiyathi mama awufanele ukuma lapha wena ngizoyisho yonke nami uNkulunkulu ngithumile lokhu ngihlala phansi ngithula ngithi kodwa mayingekho ngizonitshela pop Hallelujah. Amen. Kunjalo. namhlanje obaba abanye bakhulile badala sekubhlungu manje mabebona izingane zabo iphuma ngamafastela siyomoshwa amanye amadoda kodwa naye la hamba khona kwamosha ukuze lezi ingane ke zingamoshi lezi ingane waza kuthi Yesu vuma isono uhlambuluke Amen. ukuthi mina ngamosha mina emsebenzini mina benginomalantshi amalantshi abebuzwa kimi hey bazalwane njoba ko December nje mama eGoli azophela amadoda nje abafazi bame masangweni amafethi bayofuna imali kodwa kaya sehlakanithina thina sathi sithi kwathoti sesithola ahlakaniphile hey hlakaniphile yabona umpedi nomshangale yabona nabo abadlaleli ngasemalini ngitshele mina bazokuthanda unyaka wonke uzothi nje mazithi nje 1 December ashintshe hayi futhi akazokutshengisa ukuthi yashintsha manje
ngiyahamba manje namhlanje ngiyahamba ukuthi masithi 12 o'clock ufike emsebenzini uzolanda imali 12 o'clock ufike emsebenzini uhamba nesikhwama ngeke sezala hayi nawe uyageza uye emsebenzini uyome date emsebenzini sebevula imbobo ngale sebevula imbobo ngale na onke amadoda aphuma embobeni ngale abalekela abafazi ukuthi useqiza ngani usebiza ngesifebe kade hleli ndawo unyaka wonke umwetshela umayinela umphekela amen usathi ngeke ngadlala ifebe egoli mina ngakumfazi wami namhlanje ngiyangizwa ukuthi saphunyulo ngibe nomcuphi wasiphunyula uJesu Amen. Hallelujah. Jesu. namhlanje seneliswa sinakho asihambi siphande labantu bethu ngoba njengoba uphandela ingane zakho nje nazo ziyophanda Yeah. uyatshala Yeah. Amen. Kunjalo. naba basindiswa abasebona omalantshi hambe nje unomzane wekhaya ubizwe ngolantshi uhambe unomzane wasekhaya ubizwe ngophatho kuthiwa uyena ongithengela ithikithi inyanga iphela nje ngiyolanda ithikithi kwindoda yomfazi womuntu ngiyolanda ithikithi nayo hey bazalwane hey kodwa uNkulunkulu unisizile yabona uma ungakholwa kubuhlungu Yeah. sebenze inkontrakini ushiswa ilanga uzoqhamuka nje umuntu osezofuna imali Hawu. nawe Yacutha. azasho futhi naye masehamba athi ngimchuthile Yeah. winkukhulu ubaba unomzane usufika kwakho ufuna ukuhlonishwa ufuna ukuguqelwa kodwa egoli uyinkukhu uyathuthwa Ibangani manje ukuthi phela ukuthi uJesu uyakuba yiqhude eqhutha engasenabiko Karne. amen Sumali ivangeli lokuphila ke bantakwethu uJesu ke uyamsindisa nje umuntu amthethelele nje uphila ukungcwele nje uhamba la emhlabeni ngeke ngicabanga ukuthi kambe uthi ngisaphila Nkosiyami. ona ngisaphili Hey. ngiyibuze Jesu. ngoba akho gula Yeah. akho ukukumezeka Nashuyela la. ngoba engazi ke athi uthi uzongihlukumeza uthi uNkulunkulu ngiyomelana nabamelene nawe Yeah. Amen. athi ngiyophambana nabaphambana nawe Amen. yabona nto amen noma ungathi uthi uyazama angithinto ka ngoba omi ngakuye uba longamelana naye Yeah. ngempela lokho kukhona abazalwane thina sikubonile ematsheni sikubonile lokho gogo ubonile nawe ubonile na ukuthi akekho umuntu omelana nomzalwane ongcwele akekho futhi umzalwane ongcwele abantu bayamsaba bayamkhothamela ngoba bakhothamela lo muntu ophakathi kuye ongcwele haleluya so shumayile ivangeli namhlanje ayithi ngiyangibona ku YouTube namhlanje ngibona lana uzongitshengisa ke lali ithambe lephuka niyalibona kunjani nje ngobuhlungu indawo abathi istisha sikho la awusikho istisha la kwaphuka kwahlephuka nyama yalenga ethi usathane uyangiqeda futhi wangitshela wathi ngiyaphula manje ngikuphulela ukuthi ungalingi uhambe ushumayela levangeli lakho amen napa babe khona kwalandiwa irazor kwayothenga irazor bandiyeni ngasikwa ipiece steak esasilenga sasikwa likholwa Amen. wena usukankathelwa izinyo nje landa ambulance Okay, ambulance. kodwa ucula lo mculo othi kuyobonga namaqhawe uyiqhawe kuphi Eish lephi. kuphi la uliqhawe khona ngoba ngathi ngende ntombazane yababona uGrandpa na kwasikwa ngibhekile kwakhulekwa ingane zenkosi amen kwathandazwa kwathi maqedwe ukuthandazwa intombazane yami leyo wayibona ngamehlo ingilosi ifika izothatha inhlungu angizange izohlungu mina ingakho ukhukhumele njengoba kuboshwanga akubhalishwanga nasebusuku ngangeke ngikhohlwe nokuthi ngesilonda ngithatha umlenze ubeke komunye sengikhohliwe Nkosi yami. yangena yabonwa ngamehlo ziphi ingilosi emzini wakho zizokulwela
ngoba umzalwane. Ah. Iphethunyayo special. Amen. Hallelujah. Yangena yathatha inhlungu. Ingakho namhlanje noma ingane ishile asiyise esibhedlela siyayikhulekela sithi inkosi thatha inhlungu kulengane. Noma ngayishile. Angakho ukuthi sikhuluma kanje nje aziveli izinto ezinye ziyadlala ingane ziyitshe. Kwenzekeni ezinye iphuke emayidlala. Kodwa bazalwane asiyi ebhedlela. Amen. Amen bathandekayo. Hallelujah. Siyakhulekwa. Yes. Ngizonifundisa namhlanje ukuthi umkhuleko ozwakalayo kuNkulunkulu umkhuleko onjani. Amen bazalwane. Hallelujah. Sizovula incwadi yokuqala yompostoli uJohane Amen. 1 siqala ku5. Hallelujah. Impostoli yokuqala uJohane isahluko 1 ivesi ngeka5. Hallelujah. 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 Oh, Hallelujah. Oh, Hallelujah. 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 Baba siyabonga izwi Thank you, lakho. Jesus. Izwi lakho linguwe, izwi lakho lunguphila. Siyakhuleka Nkosi ukuthi usebenzisa izwi lakho njengenkemba enhlizweni zethu Nkosi. Izwi lakho Nkosi liyinkemba ehlaba inhlangatho zombili, lihlaba Nkosi lihlukanise konke ongakuthandi ngempilo zethu. Ngegama lika Jesu siyakhuleka Nkosi. Amen. Amen. Johane chapter 1 soqala verse 5. Isihloko sithi ubuNkulunkulu. UJohane baba wesambulo. Johane chapter 1 verse 5. Ukuhamba ekukhanyeni. Hallelujah. Verse 5. Yeah. Nanti izwi esalizwa kuye. Nisishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Yeah. Ubumnyama abukho kuye nakanye. Amen bazalwane. Hallelujah. Lithi ukuhamba ekukhanyeni. Yes. Amen. Sithunywe bazalwane sithunywe emakholweni. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ukuthi ikholwa maselikholwa lihambe ekukhanyeni. Hallelujah. Amen bathandekayo. Hallelujah. Ikholwa maselikholwa alihambe ekukhanyeni. Amen bazalwane. Amen. Lithi ke nanti izwi esalizwayo sinishumayeza lona olokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Akukho bazalwane esikuhambelayo emhlabeni wonke jikelele. Sinishumayeza nje ukuthi uNkulunkulu ukhanya. Amen. Izwi leli nathi esalizwa. Akukho okunye siyonishumayeza khona. Ngaphandle kokuba sinitshele ukuthi ukuhamba ekukhanyeni. Umuntu mayisekholwa sewumntwana kaNkulunkulu uhamba ekukhanyeni. Amen. Umuntu mayisekholwa umntwana kaNkulunkulu akafani nabantu abangakholwa. Amen. Akunjalo Jesu. Siyabonga. Amen. Amen. Uba nomehluko umntwana kaNkulunkulu nalomuntu ongakholwa. Yeah. Umehluko ngisho nokukhuluma. Ah. Uba nomehluko ngisho nokuhamba. Uba nomehluko ngisho nokugqoka kwakhe. Amen. Ingubo ayigqokayo ziba nenkazimulo. Amen. Ngoba lo muntu kukhazimuleka ngaphakathi kuye. Ngoba unokukhanya, ukukhanya kumzalwane kuqala ngaphakathi bese kuphumela ngaphandle. Jesus. Amen. Ukuze nabezwa labafundisi abathi ukukhanya kuhlala ngaphakathi. Ah. Ukukhanya ongaphumeli ngaphandle kunezifo. Amen. Kufanele ukukhanya okuthathile kaJesu uphumele nangaphandle khona kuzophela ngisho izifo. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Yes, amen. Senishumaza khona bathi usho njalo umpostoli Paul. Yeah. Usho njalo. Uthi akukho okunye senishumayeza khona. Inkosi yami. Ngaphandle kokuba umzalwane kufanele ahambe ekukhanyeni. Yes. Yilo izwi leli esalizwa. Yeah. Nathi sinisho umzalwane abazalwane. Mayisesindisiwe kholwa. Fanele atshele abantu ngento ayizwe kuye. Yeah. Namhlanje ngibe phambi kwenu. Ngizonitshela ukuthi uJesu ukhanya. Ngizonitshela ukuthi uJesu uyaphilisa. Amen. Ngoba nakho la ngiphilisa khona. Hallelujah. Wena kuphi la kuphilisa khona? Uhamba utshela abantu ukuthi uJesu uyaphilisa. Kodwa wena uphilanga. Hey, Jesus. Yeah. Uthuthini yena esezulwini. Hey, philisi. Mawuzothi uyaphilisa wena ungakaphili. Yeah. Ungafanile inyanga. Inyanga ezithi unyanga kaze laphi. Thina uJesu wethu uyazelapha. Mama wami sisi wami thatha uJesu namhlanje baba wami. Uyothi ngifuna ukuthi mangiba ngishumayela
ngishumayela into eqalela kimi. Amen. Namhlanje bebefikile ababuya kwaRhawutini eGoli. Besitshela ukuthi asihambe ebukhanyeni. Ngifuna ukubona qala Jesu. Wenza lokhu, wenza lokhu, wenza lokhu. Amen. Ngiyokhonza, ngiyoyeka ngishumoya wamadlozi. Ngiyoyeka ngishaba phansi abafile. Amen. Kwenze wena ophilayo. Yeah. Hallelujah. Amen. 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 Sizonivuselela uJesu ubonile bazalwane ukuthi sizonishumayeza amaKristu. Ngoba ubonile ukuthi umhlaba usuzogoqa. Amen. Usela into eyodwa kumaKristu ngifuna ukunitshela ngasana. Usela into eyodwa manje kuba kubulawa umaKristu. Amen. Unjalo. Futhi lento iyavela uyithi Kancane kancane. Yeah. Bona engakuyoma yini. Ah. Engakuyoma yini. Yo. Uyoma uphethe ngoba kufanele mawuma becontribute. Eh. Uthi mina ngeke ngamphika mina. Owangihlumelela isithambo ngibhekile. Waletha ingilosi ngayibona ngamehlo. Ingiphilisa leli thabo. Otetisa abafazi ekhaya. Ophilisa i-AIDS. Owangiphilisa oshukela, owangiphilisani. Cha ngcono ngamanene ngibulala. Amen. Amen. Yeah. Ngcono ngamanene ngibulala. Yeah. Ngisho ngoba ningamakholwa nje, nihlulwa nje ipain, uthi nomele ijele. Nenkemba. Nomele ukuboshwa kwabangcwele. Njengoba uhlupheka kangaka nje, ungakwazi nokuthanda usuya kuNkulunkulu, uyothululela imithwalo yakho kuwe, njengoba lishizwe lenkosi. Uthi yomela abasebebayeza, sebefikile sebeseduze. Mina manje sengishumayela ngesibindi esikhulu kabi. Ngikhulumile noJesu, ngathi Jesu, la emhlabeni ngacise ngithi mhlambe babili bathathu. Futhi ngathi yimi. Ngoba nabanye balishumayela abathi iphilisa dlo kodwa baliphoshonga. Balipholisha. Unjalo. Mina ngitshela ukuthi iphilisa dlo umzalwane, ngikutshela ukugagathu. Yeah. Ngazi kahle ukuthi mase kuzobulawa amakhola koqalwa ngami. Sengivumile futhi. Ngathi inkosi njengoba ngingabuzwanga ubuhlungu la, bengishanga esibhamu or bengishanga ocelemba, ngeke ngizohlunga. Yezwa mama. Sengiqedile lo Jesu. Ngathi njengoba inkosi wathulisa ubuhlungu la, bayongishaka kanye ngempama bangikhahlele kanye okwesithathu alisekho usethathiwe inhlungu. Noma ngabe bangifaka itayi, ngiyashiswa. Ngizobona kanjani ukushiswa thina sibabonile eGoli beshiswa. Beshisela ama indlokweni eParliament. Politiki. Beshisela ipolitiki. Sibabonile thina befakwa amatayi, beshisela amapolitiki. Umntame amele iqembu lakhe athi ngcono ngasha. Wena ngoJesu. Ah. Bagaqana nabeze nesigubhu sepetrol. Yebo. Bathu sathi uJesu. Wathula ukuthule. Umfunzi uJesu. Bathu wathula. Uyithulele nje. Kanti kale nkathi uthule. Uthi ngivulele ba. Hallelujah. Jesus. Kale nkathi uthule. Uthi ufuna amasango ngene enkosi. Amen. Ungabusababheka. Ungabusabheka itayi. Ungabusabheka upetrol. Ungabusabheka umlilo. Yeah. Uthi ngivulele ba. Sengifuthule ungakhulumi. Bathi uthule kanti ngaphakathi uthi inkosi sengifikile. Ngihlangabeze nengilosi zakho sengiyeza. Bathi belifaka into belifaka umlilo wena usekho la usuhambile. Usekuthathile uNkulunkulu already. Amen. Amen. Qala manje ube nesibindi. Qala manje ungabe igwala. Uyoma kanjani? Shawa ipeni nje sokugijima. Sokugijima etrendini envelope ezibrown. Shayina nabantu abangakholwa. Shayina nabakhatani. Uhlala esitulweni kade sihlala umuntu kade ekhipha isiso.
Ningafuni nje nokuhlutshwa na ipain nina. Yankeketha nje indlela usushona khona. Awusakwazi nokukhuleka nokuthandaza. Kodwa sontweni uthandaza ukuthi ukhulumeke ilimi. Kodwa ekhaya ipain maselifikile ilimi usiyaphela. Amen. Amen. Abantu abangibatshelile. Hayi. Nangane sami ngitsheli. Kanti manje sengikhipha amaqiniso oqala wokugcina ngithi ngifika kuye ngithi inkosi ngibatshelile. Akungena ukusindiswa ngale, akungena ukuthethelelwa kwezono ngale umntwana kaNkulunkulu. Kungena umsebenzi. Amen. Ngoba naye umboni ngamehlo kodwa umbona ngemsebenzi. Qhubeka. Verse 6. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihambe kumnyameni sinamanga asenze iqiniso. Amen. Hallelujah. Uma sithi siyahlanganyela noJesu. Kodwa besenza izinto zezwe. Sinamanga. Sinamanga iqiniso alikho kithi. Amen. Amen. Uma sithi uyaphilisa. Sithi izono zasale eCalvary. Kodwa uhamba usindwa yizo namanje. Amen. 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 Hallelujah. Usindwa yizo namanje. Amen. Amen. Bazalwane, masikhuluma ngesono. Asisakhulumi ngezono zokuthi abazalwane ngiyazi ukuthi impela abasenazo izono nje zokuphuza utshwala, zokubhema ugwayi, zokuphinga, zokuthakatha, hayi ayiseningi kakhulu lezo. Ingakho mawuthi umuntu unesono athi umuntu mina nginasono ngoba kubhekwe lezo emhlabeni. Akubhekiwe lezi zangaphakathi. Amen. Hallelujah. Akubhekiwe lezi ekhathaza umphefumulo. Amen basana. Hallelujah. Akubhekiwe lezi ehlupha umphefumulo. Akubhekiwe lezi ezenza ukuthi umoya ingcwele angajabuli. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Uyabona mase ukhethe lo Jesu wayindlela lasezulwini. Ayikho into ongayenza emhlabeni. Mina ayikho into engayenza emhlabeni. Ayikho nje mama wami. Mina ayikho into engayenza. Mina mangiza nje kwakho nje imoto iseze endleleni. Okotikolo sokuphuma kubaleke. Khambe ngempela. Yes. Hayi ukuthi ngoba kuza mina, kuza lo kimi. Nami ngenze inqumo naye. Hallelujah. Ngoba uJesu akakwazi ukwenza izinto wena unganqumanga. Amen. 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 Ingakho kuphila abantu uJesu uphilisa abantu ngathi, akuthina esiphilisa abantu. uJesu uphilisa abantu ngathi ngoba nathi uyabona ukuthi angibaphilisa abantu ngalaba ngoba noma nabo begula bathembeni. Amen. Yakulekwa webazalwane. Kuyathandazwa wengane zenkosi. Ngizonifundisa namhlanje ngomthandazo. Amen. Ukuthi umthandazo awuthandazwa nje noma kanjani. Ngoba amakholwa impela sengikwazile mayifika lapha ekhaya umntana kaNkulunkulu ngithethelele izolo ngiyafasta ngiyathandaza kodwa lo muntu ushiya into zakhe azihambi kahle egcineni athi into zami ayihambi kahle umntana kaNkulunkulu uvuma izono uthandaza uzila ukudla into futhi ayihambi kahle akuyena baningi phela oJesu baningi kakhulu kahle Yeah. amen. Amen. Namhlanje umthandazo obulala imoya kwakho umthandazo ube ngcwele. Amen. Amazulu athokoze ngawo. Amen. Masuthathe lenkolo yokuthi ungcwele ayikho into ongayenzi. Ayikho into ongayenzi. Uvulela ingane zakho yonke into. Abantu abakho nje noma ngaba bakholwa bazi nje ukuthi umama makwamtshela ukuthi uzomzwe ikamelo lesebukula uzoyithola lo nto. Amen. Hlungu bazalwane ukholwa inkolo engenamandla. Kuhlungu bazalwane ukholwa inkolo engenamsebenzi. Nizofana ishiya abantwana benu bengamazi lo Jesu. Ngoba bayibonanga imisebenzi. Baza bagijime baye enyangeni. Amakholwa namhlanje agijima enyangeni ngoba kufanele aye enyangeni. Amakholwa awamvezi uJesu.
hayi mina cha hayi siyambona ongabona Hallelujah. siyambona ongabona kuyakhulekwa cela into uthi cela kimi konke umtshela uthi uthe ngicela kuwe ngicele kuwe konke ngicela lokhu manje Amen. ngoba uchumene naye ungcwele kuye ayilethe manje uNkulunkulu uyamhlonipha umuntu wakhe uyamhlonipha umntwana wakhe ayilethe manje ayilethe manje amen Amen. omamfundisi enkonzweni babheka abantu abahluphekayo ahambe ekhosombeni la kumamfundisi ayothi umambani inkosi uthwele methule Jehova Amen. umamfundisi kuba nomamfundisi mina bakhona la hey umambani inkosi yami akakhonzi kahle uthwele lokhu nalokhu methule Jesu afundiswe lapha kuMateyu ukuthi lethani kimi yonke imithwalo yenu ngizoniphathelani kimi konke amen Amen. unentombi la ebandleni nentombi insizwa nentombi uyayibona intombi esikhulile ha intombi esikhulile intombi ekhuthele uyahamba athi inkosi uzodwa sengimcelela umshado Jesu ukhulile manje angazi uzodwa awe ayolalwa ngamadoda ngamakhondomu ekholwa Nkosi Yeah. Amen. asukuma uNkulunkulu ame ngenyama alethele lo ntombazana umshado akuyona yakho ukhulekela izingane zabazalwane mawumamfundisi ngoba lezi ngane dele amakhaya abo zazolandela la enkonzweni yakho sebenza usuku nemini labantwana ubakhulekela ubacelela Amen. Ngisulo wacelela bakho akuphendule ngempela uNkulunkulu intombi zishade enkonzweni akuphendule uNkulunkulu intombi zithole imisebenzi nezinsizwa ithole umsebenzi ngenxa kamamfundisi ungatsheli umuntu futhi ungahamba uthi mina ngiyathandaza angilalanga ebusuku ngikuthandazela angizangilala ebusuku bebekekile ukuthi ngithandazela ushade mntanami cha akushiwo lokho Yeah. umsebenzi wakho njengoba ugcobele umamfundisi ugcobele lokho bonke abantu bebandla kuba abantwana bakho abasebenza ubavulela emsebenzini ufunda uDuteronomy 28 izizwe zonke ziyokhothamela uthi inkosi osebenza kuphi nakuphi ngicela izizwe zonke zimkhothamele amen Hallelujah. ungaqala ucelela abantu abakho Yeah. umuntu makuthiwa kuyaguqa nje izingane zami Nkosi ezasenesto zikhulekela ubani ezomakhelwane mawusindisa mina uNkulunkulu wangitshela wangifundisa wathi yabona mawukhulekela izingane woqala ngezingane zomakhelwane qala kuyothi manje ngehlisa ingilosi ilethi inhlanhla zalezo ngane iyoqala ngezabo Amen. Unjalo. nongempela bazalwane uqala ngezami uqala ngezami amen Amen. hoyi ngithe ngibona lapha kuyapendwa ha kupendolani lapha hayi ingane yalapha iyashada ngathi thanks God Amen. njengoba nje kuzoshadwa nje uma ngibuya la ngiyakhona ngiyokhuleka ukuthi bayakholwa ukuthi abakholwa nokuthi kayibe mina le mina ngiyongena mina ngithi ngizokhuleka la yini engikhuleka yini uboss la uqala intandaze sibonke Yes. hawu kuyapendwa lapha nami kwami ngiyapenda nami ngiyashadisa Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. kopendwa nini kwakho kulokhu athandela edabam Jehova kanzam Nkosi ezabanye ngoba ngenkathi ucelela laba bakho ubacelela imisebenzi laba bakho bazohamba baye emsebenzini bayithola imisebenzi mhla behola laba bakamakhelwane bathe emjika abezwakala esportini angezi nasekhaya bafika bambulale lapha esportini ezulwini kuthiwa wabulawa uwe ngoba wena wawufuna yena ukuthi acebe abanye bengacebi hambani makhona namhlanje niyokhulekela wonke amakhona enkonzweni Yes. nithi inkosi beka isinkwa enkonzweni ngabikho lambayo Yeah. asifane
sifane nebadlala seJerusalema sibe emnyentweni zonke. Amen. Abalokhuleka kanjalo. Umbona umama ongenalutho uhambe uyomkhulekela kwakho. Inkosi ngicela isinkwa kamama. Ukhonza kabuhlungu uyamama. Ngoba ukhonza ulambile kuhlungu. Usathana ubamba ngento eziningi mawulambile mawulamba. Ngoba uzofika enkozweni uthi glory to Jesus. Mawufika ekhaya ya dlana phela. Umuntu glory to Jesus mfaka eswini. Thothi glory to Jesus akangena eswini. Isisu silambile. Usuyahamba futhi usuyocela komakhelwane. Awazi makhelwane lokudla ukuthathephi. Mhlawumbe ubeyokuphanda nje. Oh Jesu. Iba nomusa. Umkhuleko kodwa uvuma isono ungabi nasono. Isono ke sivunywa komunye. Asisavumi lezo uvuma nje ngaphakathi. Mama wami uvuke nje ekseni kwathi ngenwe kwathi ngechithi kwathi ngenwe. Awungene enkonzweni yothi glory to Jesus. Ziningi izinto ezisikhuba endleleni. Uthola ukuthi umntwana nje ukwenza nje uphahlaza iplate nje. Wena uyenkonzweni ngaleso khaya. Uzokhipha naleli yagama. Alithi ungcole wena anisalikhipi njalo lo gama lelo. Alisaphume. Awu hey unangivumela namhlanje. Usulikhiphile lelo gama, usulikhiphile wazi waliphinda. Uyafika esontweni. Hallelujah. Ngalo futhi lo. Glory. Futhi wozoshoqala uGlory. Wozomshoqala. But hey, uma abantu namhlanje uNkulunkulu behlile kubevutha. Hey ngimzula ukukhuleka kwakhe ubevutha. Ezulwini kunikini ikhanda kubelwe. Asisavumi izono lezi, asivumi izono baba zokuthi nje ukuvuke nje kusela uthi mamba la angayeli ibhluwe lami. Umama athi ngisabhizi baba. Uthi cha. Bona lo mfana. Ufuna ukuhamba wena. Yabona njalo. Ngafika esilungwini. Hallelujah! Praise the Lord! Jesus! Ekhaya utheni? Ushiya wenzeni? Hey! Nkosiyami. Yana kuye kunkosikazi angithi uthaka uayinela. Akakuayinela. Yana kuthi unkosikazi kodwa mangithi ngenzele into. Ubongenzela ngoba uyangilimaza. Sekonakele-ke manje lana nkosikazi. Ake siguqe sicela uNkulunkulu angithethelele. Ukuvuma isono komunye lo. Ngoba phela mawuyovuma kumfundisi uthi unkosikazi ngithe akangi-ayinela. Uzoqhubeka lo nkosikazi enzele nto futhi. Uzoqhubeka ngaku-ayineli. Kanti kufanele uvume kuye khona azokwazi ukuthi ubaba akayifuni lento. Amen. Nawe mama. Uyamtshela. Angithi ubambo lakhe. Amtshela time mfowethu. Uyangikhuba, uyangilimaza. Wena nje ngempela nje mawusuhlala nje sofeni nje wena usuhlala nje ubhala ufone nje wena iminyango iwile amafastela amahendla wekho amakhabethe atshengile ivalo zama-order zikhosha phansi wena nje mfowethu uyamtshela uthi uyangilimaza. Amen. Ngoba phela mina manje lekusile mina ngimile ngiyehla ngenyuka la ekhaya ngiphushana nalezi ivalo ezingavaleki. Yabo ngoba ngenkathi uphusha isivalo singavaleki usathana uthi ushadile. Wena uthi uqueen la ekhaya awuyena uqueen wena. Uthi uqueen awuyena uqueen wena. Yeah. Le ndoda le iyakugqilaza. Iyakufukuzisa. Yabo funeka sibe naneenkonzo zobaba ukube kuyenza. Wafundisa nokuthi ummese uyalolwa. Angazi ka amaKristu ukuthi ahlule ukulola ummese kanjani ngoba mina ekhaya ubulolo ubaba ummese. Nangizothi ummese uyalolwa. Awuzutshela umama ukuthi ikhabishi la lisaqobeki alisasikeki. Ukucontroleka kuwe. Uvula amakhabethe mawubaba. Uvula amakhabethe uthatha imeso khishe uyisule kahle uyifake ekhabetheni. Umama mayithatha lethi ikhabishi uthi athi Kamfwa inkosi. Hayi umama uqoba ikhabishi akuke nje. Ngedani ngoku. Ntambama useyakukhashaza kade hleli yena wena usebenza nix. Asiya zonke
emsebenzini Yeah. Amen. useyakurhatshaza nje ungena nje empedeni useyakurhatshaza ngoba phela yena akaze akhathale ulebhala ufoni wena ukhathele imesi ibuthuntu lapho ube lokurhatshazana nawe Son. Yeah. nisifaka esonweni ngelibaqoqe ngibatshele nisifaka esonweni uze uthi ngiyagula uqamba manga ngoba uthi nokuthi kade ngiqoba ngomesi omshuthu la usethi futhi usethi hala hayi hlakulela uthando kumkakho Yes. hlakulela uthando siphula Yeah. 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 Amen. indoda esindisiwe kuke kuthi ngesonto makuphekwa nje ekhaya ithatha iphinifa nalo ithi Yebo kunjalo impela. Amen. ngokusiza ngani mama Amen. ikobi ikhabishi ikobi ikhabishi ikobi ikhabishi ngiyenzela ukuthi sifike enkonzweni Yes. hayi le ezovuka nje ngesonto iwe enkonzweni ivuka ngo9 inkonzo ngena ngo10 ivuka nje ebathroom ayidlulile ngisho umbhede wena kufanele upheke ibreakfast kufanele uphekele ingane umdokwe kufanele undlule umbhede kufanele ugeze kufanele ugeze izingane kufanele ukudonsele kokuyingane ingane yenkonzweni dale hambileni inkunzi balanga nothayi No, Jesus. uyizonkonzo othi mawuqhamuka nje wena usulate uqhamuka usuyizicula kakhulu usuzihlabelela kakhulu Yeah. Khuluma moya ngiwe. Yeah. ngalelo la usizofakaza abafika late nje abafika late nje abafika late bese ngisukuma ngithi naba bahamba early mina ngamshechelo mina benganjalo umnyana wami phela kufanele ngiyosho ngaphandle angithi usho naye la inkonzo yini akufanele ngisho ukuthi abahamba early ngabashini bede bangayidlulanga Hayi. Yagadla. iyanibulala bomakoti lonto anikuzi ukenjoy komshado Yeah. ngoba amadoda kwathiwa mekuthiwa inkosi wajika wazoba inkosi enkosikazini yakhe mayifa nje le nkosikazi lena izofa namhlanje ingatsho ngomgqibelo ngomsombuluko usethatha omunye umfazi ngoba akazi nenkomishi ukuthi ihlalaphi akazi nesipuni ukuthi ihlalaphi akazi ne-underwear yakhe ukuthi ihlalaphi Yeah. makuthiwa owesifazane udela uyiselo nina anamathele ndoda nendoda idela uyiselo nina inamathele kwesifazane sebemunye Yeah. akasuba khona isigqila Yeah. Yes. fanele kwehle ifundisa amabandleni Yeah. ubaba lithi izwi lenkosi ibusisiwe endoda yakhe ithanda unga Yeah. ibusisiwe Akayoyisigqila. omfazi othobela indoda yakhe thina sikufundisa lokho bese izinto bakhule bazi ukuthi umuntu obaba uyathonjeka Yebo kunjalo. sibafundisa ngabo baba ukuthi awukhulumi nalo baba umile uyaguqa phansi awumnika amanzi lo baba umile awumnika ukudla lo baba umile uyaguqa phansi sibafundisa nokuthi gqokani kanje ningamantombazane ningaveza amathanga ngaphandle ngoba ngenkathi uveza amathanga ngaphandle amadoda mayihambe ehalela ithanga lakho usathane usebhalile ukuthi wena isifele Yebo kunjalo impela. Yilo. manje kufanele wemboze siyabafundisa iyafika ingane yabantu ifundile ukuthi iguqele mayifika ekitchen ummesi uthundu ngelinye ilanga ithi yaguqa idolo liqhumele lingavumi idolo uguqa ngoba konakele la sabonakele kade livuma kukuhle manje uyasho usathanda hayi isigqila wena la ekhaya usigqila yaba ompompi bavuza amanzi ha amathayizi endlini aqhephukile ha uyisigqila wena once usatha amatshela unkosikazi wakho ukuthi uyisigqila aphinde unkosikazi akuhloniphe amen lo mshado lo uyohamba udivorce izinto lezi engabe ziyafundiswa enkonzweni ukuze bangabibikho ama-divorce ukuthi indoda ayihloniphe umkayo ayithande umkayo Amen. khona omunye ubaba okuthiwa uthabethe lapha ngizombiza azofundisa oba every lo yababa ekuseni bayamazi la gqoka iphinifa lakhe limhlophe
bacocwa nomama wakwakhe mangabe ukukwenzeka nathi hambe yogeza mama asule ekhishini athi ngiyanazi nina bomama ngithatha kancane hambe yogeza naqala nina nicasula na ukuthi thina mase ngigqoka lapha ziningi mina izinto engiyigqokayo wena nje uthi nje so uyahamba wena kancane lokudala ulengile la awucabanga ukuthi mina ziningi izinto nami engizama ukubopha lawa ndini zakhona ngizama ukutsinya nami ngoba mangasantsinya ifuthi usuzothi awubheke nje fanele ngithatha amafindo ngibophe kancane wakushiya mina hamba mina kushiya mazi mlinde Amen. Umele la uthi gqoka liphi gqoka masingi umfathela ngemfuziphi Yeah. uziphi Awuza. ngoba ngingaka nje lana sengiyozuka zukela Yeah. uthi uphandle yena emontweni ungilinde khona Nkosi yami. zuka kuzipha kunyuka Hey Nkosi yami. ayiwa ngikuthumela ivangeli mina lokuthi kuyayiwa funeka kha kuhlale ngokuthula ukuze umoyingcwele ehle manithandaza umoyingcwele ehle Yeah. ningathandaza ngoba senigcina icala ukuthi la ikhaya kuyathandazwa ndelodwa mntana ngivale hambe sihamba Amen. Verse 7. ya Kepha uma sihamba ekhanyeni njengalokhu yena uqobo esekhanyeni Yeah. khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Hallelujah. kuba Verse 8. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. ya Uma sizivuma izono zethu uthembekile kulungile ukuba asithethelele izono. amen Hallelujah. sho kanjani ukuthi awunasono Amen. uma uzivuma izono zakho uthembekile yena ukuthi akuthethelele izono zakho Amen. ziyavunywa ke Mm. angazi ke bathi libi ngoba abafundisi bethu bathi bona wayena uNkulunkulu abavumisa izono mina ngiyabavumisa ingakho nje bagcwele uNkulunkulu bonke yabenza uma beshumayela yabenza kube ngitedelela lezi ingane bezomangala uyabazi ugogo ngisho kuncane ongaka lapha ekhaya kugcwele uNkulunkulu ngoba ngithi vuma ukuthi ushaye omunye eklasini ngesibhakela vuma Yeah. vuma ukuthi udlale kanjani nabanye abantwana esikoleni vuma amen Amen. ibandla likhulu kumoya ibandla ligcwala uNkulunkulu ibandla ligcwala umoya ingcwele bakwazi abazalwane ukuzithandazela bona kuNkulunkulu hayi bathandazelwa umfundisi Yeah. engathi Amen. umfundisi sithixo Amen. ukwazi ukuziyela avulekile amasango ngenkathi uJesu efa umnyango wethempeli wavuleka ukuthi ngene nomba akungeneki nje ngenxa yezono Nkosi yami. akungeneki nje ngenxa yobubi uma sizivuma izono zethu uthembekile uyasithethelela abazali ziyathethelela athi uIsaya noma zibo athi ozani isithethile ziyahlanjululwa izono nje owazenze ezimbi uzivuma komunye umuntu and then lezi ke ezasekhaya umama uyivuma kubaba ubaba uyivuma kumama Amen. aziki umfundisi Amen. azilibeki Hallelujah. lezi ezithi akakwazi nokulola ummese aziki umfundisi Amen. ziya kuye ngqo amen nithethe indaba nonke ekhaya kube nokuthula ekhaya ingilosi zigijimela ekhaya ngenkathi zigijima ingilosi zishiya ukuphila zishiya inhlanhla amen Hallelujah. Hallelujah. Njengawe. Vamos a hacer Siyabonga. Unkulunkulu
Baba onamandla onke imizi yethu sinikela kwedwala lapho uSathane edlalela khona lapha amadimoni esijaliwe uNkulunkulu onamandla onke kungekho ukuthula
Baba siyabonga emini. Siyabonga Alpha no Omega, siyabonga ngonyama yasezulwini. Siyabonga langa lokulunga. Baba wethu namandla onke. Sihawukele sithwale nasemini uNkulunkulu. Izwi lakho uNkulunkulu namandla onke liyayikhulula Nkosi yamakhosi imphefumulo wethu okuboshweni nasekugcileni bamadimoni kaSathane. Nkosi yami emini uNkulunkulu wami imana njalo phakama. uNkulunkulu amuphakamise isandla sakhe sinamandla. Usenzele umusa usihawukele uNkulunkulu namandla onke liyavula amehlo aphuphuthekileyo uNkulunkulu namandla onke. Emini Baba siyabonga siletha udumo kuwe. Sithi mana njalo uNkulunkulu wasezulwini. Nkosi yami omubi siyamehlulekisa kanamandla. Sehlulekisa wonke amacebo akhe namaqhinga akhe ngempilo zethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Mangabikho osalayo mhlaba ngcwele